Greetings everybody, we're back again with another banger. This is our YouTube channel, Mzansi Football, we're back again. Yeah, ngihamba no la. Skombondoski boy. Yeah. Yeah, bangibitha small, uyazi now. Skipper no credit bro. Eish boy, Chiefs idliwe. Nawe uyabona boy, lezi zinto inkomo lezi. Ungangicedi boy. Boy. Sure boy, eish. Bheka, Orlando Pirates 2, Kaizer Chiefs 1. Ngiyakukhumbuza iscore. Eish. Uyibona kanjani game? Yabona boy mina into engayisho. Yabona laba bafana beChiefs laba. Yabona iPirates thami icala igame. Yeah. Bebalele. iPirates bilele. Bekumele ba attack lapho mfethu labo bekumele ba yabona bayenza iPirates iconsider more goals. Sure. Bona balele abanti iPirates iyavuka. Yabona manje sishayiwe manje 2-1 from 1-0 bese bakhava bashayinye comeback ka2. Lezi zinto lezi. So Pram Bruce Vuma qedile last week namhlanje futhi nangu uyakoriwa futhi cross umlungu uthola red card. Yabona mfethu indaba avuma serious. Yabona lepolesha onangu lo mfana lo umfweni. Hawufethu ilidlula la mfethu ezandleni la mfethu. Ala la muntu la mina ngizokubeka chachi. So kumele simise because uthi serious. Endoda inkomo leya. Ngisimisa manje uBruce Vuma because number 1 goalkeeper. Maybe ngingamisa kwesikhukhulu lesishaye ngo-1-0 nini. Yabona? Yeah. Yeah, this is shining yabona. Mara isikhukhulu esinekeeper phela. Maybe bazomenza phela like unahamba bathi balo umjidelo so uphenduka ucoach kithi. Bomenza njalo. Namhlanje aye kwesikhukhulu yabona. Okay, so wena makusoke ubeka ba number 1 goalkeeper. Yabona ke thina mfethu mina ngiboni sina goalkeeper thini. Ngoba nalo mjidelo bathi balo umjidelo baqeda kumthenga lo. Bathi ubani lobuye ukuthi yes Galaxy bathi ubani bathi ubani uNtwari mfethu naye wafika mfethu wathembisa but sekhamba isikhathi ngiyabona kahle hle thina sezithole igame yabona ayikho noma mhlawumbe sibangazama ukukhuphela izintwana because izintwana edlala lapha phansi mfethu lezi ayivezi ziyadlala izintwana ohlongane boy yabona uthi uprison inkomo mfethu bapha yabona lento ayikho Prampeka ke bheka ne yabona udliwe namhlanje mfethu udliwe I lost boy bathi kodwa vele yazini ngiceciniso mina thina vele iplan yethu lento ngiyayibona enziwe ngebombo boy iplan boy ukuthi siniyekela yabona next week boy yeah set up Khosi for life Khosi for life boy next week boy Kaizer Chiefs wonke umuntu obhejayo ngithi mina Kaizer Chiefs straight win over 4-5 ucross code so red card yabo lapho igoal boy izoshaya unangu boy izoshaya uvilazi uzoshaya 2 boy then bese nonangu no avele of course ulilepo boy oshaya igoal wathembile amaplayer wakho ne hayi ngiwathembile yabo ulilepo boy hayi ngiyambona boy lamfana lana inkinga uvela wathola nje imswahla ye-team boy yabona mfethu iChiefs okay bheka ke manje masiya kule Nedbank Cup final ulungisa kanjani amaplayer ukuthi esibafethu phela siyayidinga le cup silanda u10 years manje singana trophy sidliwe namhlanje silungisa kanjani yabona lapho boy unabi nawe uzeyibona because phela mfethu yabumuntu uyabheka uFrost lawo sesekhona ukhona ku-injury ne yabona ke inkinga phela sodlalisa about 3 futhi kuzodlala le nangi le rasta leli liqedayo liyasiqeda futhi yabona nje kuningi mfethu mina ngazi ukuthi like yabo why mina mathiwa ngonabi ayingavele ngithathe noma ba imvini mathiwa ngithiwa bathi bani Morrison ngimbeka ku3 ngithatha ubani kubona phambili labafana yafana babeka mfethu inkomo vele nawe uyayibonela nawe so next week uyawina baba next week straight win over 4.5 baba ngoba ngifaka 100 rand ngoba ngifaka 100 rand ku Betway boy Kaizer Chiefs straight win over 4.5 ngoba zokutshesa ngisha amagola u5 no shaya amagola u4 so ngisha u4-1 then ke bese ngothi ngishilo le 57 boy ngothi ngishilo lapho ke over 4.5 5 goals 4-1 yeah Danko ucross ubekona bezokora naye Danko don't forget to like, subscribe and comment. This is Mzansi Football.